kodwa baphethe umlayezo kaSimakade. uSimakade izwe ubanikile kodwa bona bahlubuke esimyalozini sikaSimakade. Awu haleluya. Amen. Bahlu yini into eyenza ukuthi to rebel against God. Funda. 27. Nakhonona ematendeni Benzani manje labazalwane? Khona. Ematendeni abo bakhonona. Haleluya. Amen. Izwe lihle ubanikile uSimakade. Yes. Kodwa manje kutholakala ukuthi bayakhonona. Yes. My God. Ematendeni abo. Yes. Uyabona singabazalwane kunezinto ezidinga kufanele si-avoid masifuna ukuphila holy. Amen. Ukuphila holy kunezinto ekumele ukuthi zife kithi. Ngoba sikhule ngazo lezi zinto. Yes. Sasenza sayijwayela. Kodwa mase ufike ebungcweleni kufuneka zife. You like it or not? Because lezo zinto ngeke ungene nazo ezulwini. Awu amen. Zizokwenza ukuthi uthi sewukholwa kodwa uphinde ukhonone ekukholweni. Amen. Uthi uhamba noNkulunkulu ekunikile kodwa ukukhononda. Ethendeni lithi ke iBhayibheli la bakhononda emathendeni abo. Kanti ngalesikhathi bekhononda emathendeni uNkulunkulu balalela uyababuka. uNkulunkulu akalala kozeli. Amen. Bayawangabaza amandla akhe manje. Into eyenza bakhononda abantu is because sebengabaza amandla kaNkulunkulu. Amen. Funda. Nakhonona ematendeni enu nathi ukuba uJehova wasizonda. uJehova Wasizonda. hawu. Bathi izwe lihle baze bathatha nama-fruits wakhona behla nawo. Bathi wona mahle makhulu. Bathi kodwa uJehova Wasizonda. uSathana akuseyinto angayethu bazalwane. Ngiyathanda ukuphinda lokho. uSathana akuseyinto angayethu. Haleluya. Bathi uJehova wasizonda. Kodwa bathe mabefika bathi izwe lihle. Kodwa manje uma sekumele balethe i-report manje. I-report back lebayiphethe. Le 12 tribe of Israel or le 12 men. They are bringing they brought the report back now. Ukuthi sizoripotela uIsrael ukuthi la sithunywe khona uSimakade sihambe kanjani silizoba njani lelizwe lesiyakulo. Kodwa baphethe i-proof or i-evidence yokuthi izobaya kulo linani li-rich kangakanani. But bathi Jehova wasizonda. Ngamanye amazwi baqeda ukukholwa kwabaningi. Esikhathini esiphila kuso siphila kunabantu abaqeda ukukholwa kwabantu. Kodwa kade beyohlola izwi. Babuya phezulu entabeni kuyohlola izwi. And babonisa ukuthi baphinde baphatha nezithelo zakhona beza nazo. Kodwa manje mabelethe report babaqeda ihope nothando lokuya eKhanani. Babenza amakhononde emathenteni. Abantu abaningi these days bayakhononda emathenteni. Haleluya. Amen. Ungakhona kungaba senhliziyo kodwa kunokukhononda okukhona manje ebantwini. Bakhononda kwabo kwenza ukuthi bambone uNkulunkulu emncane ukuthi angabafaka eKhanani. Haleluya. Bakhohli. Funda. Jehova wasizonda. Wasikhipha ezweni laseGibhithe. Uyazwa abantu uyazwa inqondo yabantu mindset. Yabona le ngiqale ngayo yokuthi ave kunzima uku-uprooter i-corrupt mind la ukhule khona. Labantu bakhulele eEgypt. Noma uNkulunkulu angabanikezana abayiboni inhle because bakhule kune-mindset yase-Egypt. Therefore fanele kuqale kuphume the mindset yase-Egypt. Haleluya. Ukuthi wena ukhule ngokukhamba base-Egypt. Fanele manje kube all out ukuthi mina ngibuya eEgypt. Ukuze uzokwazi ukuqala the new style, the new journey with God. Haleluya. Ukuze uqale kahle uhambe kahle noNkulunkulu akuphume phela nokwase-Egypt. Oh, amen. Amen. Wasikhipha ezweni laseGibhithe ukuba asinikele esandleni sama-Amori sichithwe.
uyabezwa bathini? Ngamadoda la, madoda kade yohlola izwe. Bangenile ezweni. Kodwa manje i-report yabo iyaphambana nalo uNkulunkulu abanikeze yona. uNkulunkulu ukhuluma lokhu, bona bakhuluma lokhu. Lethi bathi lana uNkulunkulu wasizonda wasikhipha. Ngamanye amazwi balethi report kuIsrael ukuthi Israel khumbulani eGibhithe. Ngcono decide ukubuyela eGibhithe. Bathi uJehova wasizonda. Kukhuluma amadoda kade yohlola. Alibonile ukuthi linjani iKhanani. Kwakwakhohle iKhanani izwe lesethembiso. Amen. From Abraham. Amen. Chapter number 12. Sekungena promise. Yes. kaNkulunkulu. Chapter number 12 Genesis. Amen. Kwaphela many years before azoyifulfill uNkulunkulu. But ngalesikhathi eyifulfilla Israel kwaba namadoda afuna ukubuyisela uIsrael emuva. La uNkulunkulu abakhiphe khona. Lithi iBhayibheli mawulifunda chapter number from chapter number 14 kuya 16 lithi uIsrael kwazi kwadinga ukuthi amise izinduna ezizobabuyisela emuva. Namanje sineyinduna esikhathini esiphila kuso. Eyibuyisela abantwana bakaNkulunkulu emuva. La bakhiphe khona uJesu abalanda. Kodwa khona induna eyibuyisela abantu emuva. Funda futhi 28. Siyakukhuphukela phina abafowethu benzile izinhliziyo zethu ziphele amandla ngokusho ukuthi abantu bakhulu. Ngobani abenza inhliziyo iphela amandla lawo? Kusho ukuthi ngamanye amazwi nawe lamadoda kade ekhipukela entabeni. Awu amen. Amen. Nawe lamadoda kade ekhipukela entabeni. Kumele ukuthi mayebuye ahlole ukuthi alethe ireport evela kuNkulunkulu noma alethe ireport yawo. Ngoba ngenzeka khupukela entabeni kodwa mayebuye abuye nereport opposite nokaNkulunkulu. uNkulunkulu ukunika ilizwe kodwa bona balethe ireport wrong. Qaphela ngesikhathi ophila kuso. Qaphela ireport ezayo. Hallelujah. Amen. Manje lesayamisa amadoda uNkulunkulu uwamisela ukuthi alethe ireport. Ireport yakhe hayi ireport yabantu. And ireport kaNkulunkulu ayihambi ngemajority ukuthi abantu abangakanani abathi phela Yesu. Phela lana uzothola amadoda amabili kuphela amele ireport kaNkulunkulu. I10 yonke iopposite yereport kaNkulunkulu. I10 yonke yalamadoda alethe ireport ephambene nereport evela kuNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ngathi singaba ilawo madoda, singafuza la madoda amabili. Lithi iBhayibheli mawulifunda, lithi kodwa uLokhuza wayenomunye umoya. Ayi, akawube nomunye umoya lesikhathi. Hallelujah. Khali waba nomunye umoya. Thi iBhayibheli wayenomunye, lithi iBhayibheli ngakho ke ukhali kuyongena ngoba wayenomunye umoya. Wayenomoya othokozisa uNkulunkulu. Iba indoda enomoya othokozisa uNkulunkulu. Among the generation engamfuni uNkulunkulu, wena ulwela ukuhamba noNkulunkulu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wayenomunye umoya ukhali. Enomoya kaNkulunkulu othokozisa uNkulunkulu yena yedwa. Amen. Hallelujah. Amen. Iba nomunye umoya. Ithi generation yakhe yalena wena ubufocus komunye umoya kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hayi ukhali wayenomunye umoya. La athi la madoda efika nereport embi ezoqindezela uIsrael ukuthi Israel ngone ubuyele emva. La uNkulunkulu ayokufaka khona kuyabheda. Kunamadoda amade, ma giant, kunama anarchy, kunamabani. Hallelujah. Amen.
hayi amen uvela uhlala ube nomunye umoya haleluya funda mfundisi Abantu bakhulu bade kunathi imizi mikhulu ibiyele kuze kube sezulwini futhi sibonile amadodana Anaki khona 29 basa ngithi kini ningashaywa luva ningabesabi uJehova uNkulunkulu wenu ohamba phambi kwenu uyakunikela njengakho konke anenzela khona eGibhithe. Uyamuzwa umuntu noJehova uthi ningesabi. Haleluya. Ibandla lingesabi isikhathi. Haleluya. Noma ngaba ngamadodana kaAnak esibhekene nawo emhlabeni ungesabi, ungeshintshi message, ungeshintshi report. Haleluya. Amen. Khipha report njengoba injalo. Amen. Ukuthi yebo makhulu kodwa ungakithi mkhulu kunabo. Haleluya. Ningabesabi. Sesikhathi esinzima se-entire. Haleluya. Amen. Sesikhathi esinzima. Kodwa kumele ukuthi uqine, hloma zonke ikhali zikamoya manje. Kuze ube namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Amen. Haleluya. Lithi iBhayibheli lana bathe mabebuyisa ireport bakhuluma izinto zalabo bantu abababonile basusa ifocus yabantu ukuthi bangafocus uNkulunkulu. Amen. Ngesizathu for the reason ukuthi abantu abababonayo bathi bangama giant. Lithi bade. Lithi nendawo nama-walls wabo bawenze afinyelele ezulwini. Therefore bachaza ukuthi bona angeke bakhona ukuhlala kuleyo ndawo. Akusindawo yabo. It is ineyabo laba. Amen. Bazoqeda ihope nokwethemba uNkulunkulu. Amen. Haleluya. Ukuthi uNkulunkulu wabo ngamanye amazwi mncane ukwedlula ama-Anak. Mncane ukwedlula ama-Canaanian. Hallelujah. Amen. Don't ever undermine uNkulunkulu amandla kaNkulunkulu awandamine. Amen. Ngamgabaza uJehova. Amen. UJehova in the beginning, uJehova in the end. Hallelujah. Unawo wonke amandla. Whether kunama-Anak nawo adalwe uNkulunkulu okufanele ukwazi lokho. Lezi zizwe zaseKhanani ngoba zicoshwa uNkulunkulu. There was a reason why. Hallelujah. Ukuthi zafika ezweni zangamsaba uNkulunkulu. Zangamkhonza uNkulunkulu. Therefore that's why uNkulunkulu fanele asiwipe out of Canaan. Hallelujah. Ngoba bakhonza iThixo. Amen. eKhanani. Ngakho ke ulethe isizwe ekufanele sizoziveza uNkulunkulu. Amen. Amen. That is why fanele ayikhiphe because izizwe zaseKhanani bezizethemba zona nabo Ashtaroth babo nabo Dagoni bakhona. Hallelujah. Bekhonza iThixo. Naso uNkulunkulu abawipe out alethe uIsrael. Manje uIsrael kwathola ukuthi lapha phakathi kaIsrael kunalabantu ethiwa mixed gender incubeva ephakathi kwabo eyayiphuma eEgypt. Le ncubevane yiyo le eyenza ukuthi uIsrael abeslide against God. Amen. Hallelujah. Manje ke mabeyilethi report bathi yo silibonile izwe lona lihle. Hayi kodwa abantu abalapha ngesimelane nabo. Bazobatshela ukuthi thina noNkulunkulu wethu singemelane naleya nation. Oh, amen. Labantu abakhuluma le report yibo laba kade bebona uNkulunkulu evululwandle bazalwane. Amen. Kodwa manje seberethi report yefiye uIsrael. Qaphela ukuthi report eyiletha kuIsrael njani. Amen. Qaphela report eyiletha ebantwaneni kaNkulunkulu njani. Ilethi fear or ilethi trust. Yes. kuNkulunkulu. Amen. Bring the message that will encourage people to fear God, because the Bible says the beginning of wisdom is to fear the Lord. Amen. Hallelujah. So mesaba uNkulunkulu lethi report ezoqinisa abantu ukuthi kuyahambeka noma umlilo usubasiwa awucinyi umlilo ngenxa yabantu. Amen. Kodwa
kungene nawe ukuze kuzobonakala uNkulunkulu wakho ngaphesheya. Hallelujah. Amen. Amen. So bathi ke mabelethi report bathi la madoda akhethiwe bazalwane. Akhethelwe ukuthi a representa the 12th tribe of Israel. So ngoba be represent yilowo nalowo isizwe asimele la. Funeka a represent in such a way ukuthi God fanele jabule. Ukuthi ngempela ireport elethile from your tribe. Ireport enhle. Amen. Manje kutholakala wonke la madoda khuluma ivoice opposite. Yeah. Hallelujah. Amen. Never ever bring the opposite report. Hallelujah. Amen. Never ever bring the message that will discourage people Yes. against God. Hallelujah. Amen. Wonderful. Nasehlane lapho ubone khona ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho wakuthwala njengendoda ithwala indodana yayo endleleni yonke enahamba layo naze nafika kule ndawo 32. Noma kunjalo anikholwanga nokho nguJehova uNkulunkulu wenu. Anenzani? Anikholwanga. Into eyenza ukuthi ningakholwa uNkulunkulu is ireport elethiwe. Ireport elethiwe isusa abantu kuNkulunkulu. Amen. Ngoba bekumele kubuye ireport ezonika abantu amandla ukuthi noma kunje kuyahambeka. Amen. Lovululwandle usazoyenza indlela yokuthi sikwine khona. Hallelujah. Hey. Yeah. Maripoti wabafundisi. Better. Khona madoda ayashumayela. Kodwa waphethe ireport yakhe. Hey. Aphethe ireport yokuthi abantu bakhelwe emadodeni. Bangakhelwa uNkulunkulu. Bathemba amadoda kuNkulunkulu. Uyabona la amadoda azokhuluma imessage eyenza ukuthi bathembe bona nokuthemba uNkulunkulu. Hallelujah. Balethe ireport eqeda amandla ebantwini. Ukuthi hayi uNkulunkulu akanawo amandla. Amen. Amen. Masibuyele emuva. Hallelujah. Amen. Numbers chapter number 14 call. Numbers chapter number 14. Jesus. God, what is before seafood? I say qedele. Ngoba angifuni siphinde sibuye kuyo. uJoshua indodana kaNuni omi phambi kwakho uyakungena khona lesigcine lapha lesigcine noma kunjalo anikholwanga nokho nguJehova uNkulunkulu wenu. Noma kunjalo nikholwanga ngibani? uJehova uNkulunkulu wenu. Usho ukuthi la madoda aze kuzoletha ukholo ebantwini kuphele for ukuthemba uNkulunkulu. So manje uthi anikholwanga. Hallelujah. kuJehova uNkulunkulu wenu. Kusho ukuthi ngamanye amazwi Moses uthi la umsebenzi wenu Israel bowodwa. uIsrael abantwana bakaNkulunkulu umsebenzi wabo ungani? Wodwa. Khona uJehova uNkulunkulu. Amen. Ungalahlekelwa umkhumbi wokholwa. Amen. The ark of faith. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kholwa. Khona whether is season or not season. Kholwa uNkulunkulu. Whether the conditions are favorable or conditions are unfavorable, but you must have faith to God. Amen. Oh, amen. Umkholo uNkulunkulu. Amen. Emhlabeni ongasakho uyabona manje mfundisi thina sikholwa kule generation yamanje. Ukholwe ngesikhathi esinzima. Ukholwe la ugcwele uhlobo lwabantu olungakholwa kodwa luthi liyakholwa. Hallelujah. Uma ungakubheke ukhonza uNkulunkulu ubheke le generation yamanje uzothi uNkulunkulu akekho.
ngoba usuku wabheka igeneration wrong. Amen. Igeneration wrong lophima lophila kuyo. Hallelujah. So uphela ku generation ethi yakholwa kodwa ikholwa. Amen. Generation ophila kuyo. Hallelujah. Amen. Ukukholwa kwabo kufana nomlilo, lo mlilo wamaphepha. Phela manje. Kuyavutha manje. Uthi usabhekele uthi mawuthi yabuya umlilo sewuphelile wamaphepha. Amen. Hallelujah. Amen. Mawungakhonza uNkulunkulu ubhekele generation le uzothi uNkulunkulu akekho. Because ubheka igeneration wrong. Ekwazi upretend uNkulunkulu. uNkulunkulu owazi inhliziyo yomuntu. Othi mina ngihlola inhliziyo nezinso. I know the liters of blood in your body. I know your thoughts are far off. Hallelujah. Amen. Okufanele umkholwe. Of course. Phila kwesinye isikhathi. Hey. So la madoda ayaza lethi report azo discourage amadoda. Azo discourage ibandla likaThixo. Amen. Hallelujah. Kodwa nawathunyiwe. Awu amen. Athunyiwe nawe entabeni. Ukuthi mawehloliswe. Ahamba hlola. Abuya nezinto ezishoyo ukuthi ngempela sihlolile izwe. Lona liyizwe lihle. Bese athi kodwa abantu bakhona. Amanye bazibakutshela ukuthi yazi uNkulunkulu lento athi ufuna ukuyenza angengayenzi. Ngeke amelane naye madoda. Ovululwane sowuhlulwa ngabantu. Hallelujah. Amen. Amen. Owenze izinto ezimangalisayo sewuzohlulwa ngamadoda aseKhanani. Awuzohlulwa ngama-Anak. Ireport elethiwe yiyo lo. Amen. Qaphela amareport owalalelayo. Ulalela amareport anjani ngesikhathi ophila kuso. Isikhathi se-end time. Amareport owalalelayo anjani. Aya-encourage. Aya-discourage. Akwenzi ukuthi ube lukewarm. Because amaKristu amaningi awabi lukewarm just because fanele abe lukewarm. But kuya ngama-report alethiwe. Bayangizwa kodwa Nkosi. Amen. Kuya ngereport oyizwile. Yes. Yabona mina njengami angidli yonke into. Khona izinto engithi ngiyilalela angiyilalela from the distance le. Ingangeni la kimi. I-right ngiyilalela lapha ekugcineni ekudeni. Kodwa khona ezinye ngifuna ukunakile ngifuna isondele ukuthi yes. Siya revive spiritually. Amen. Amen. Ziyangakha. Yeah. Ziyangikhulisa. Khona ezinye unakilalela uzuthi lezi zikususa zibekade Hey. noNkulunkulu. Amen. Ulalele ezinjani? Hey. Nawo madoda lethi report athi kodwa izwe lihle. Kodwa man, kodwa isizwe sikhona la. Hey. Jehova. Kodwa ngamadoda nawo la athunyiwe abiziwe. Oh amen. Akhethiwe phela lamadoda. Hayi, akhethiwe. Hayi, ngilalela kahle. Abekhethiwe lamadoda. Akhethwa indoda kaThixo. Hayi, abeningizweni kahle la. Lamadoda akhethiwe la. Kwathiwa wayehloliswe. Oh amen. And bekana umoya kaNkulunkulu wona. Kodwa mayisebuye entabeni. Kwalahleka izinto zasezulwini. Oh amen. Ngenxa yokubhekana nama-Anak. Hey. Khona abanye abalahlekelwe umessage ngenxa yokubhekana. Sathane uyazenza ingilo siyokhanya. That's why lithi ugqoka isikhumba sele. Bayangizwa bazalwane. Amen. Ulalele izinto ezimamelayo. Khona ezinye efanele zithi naziza kuwe. Ungayimameli ngale ndlebe. Amen. Uyilethele ngapha. Ucela uNkulunkulu ayivalele. Cela ngizwe la. Kunezinto la kulomhlaba ezikhulunywayo. Okumele ukuthi maziza. Uthi moya engcwele. Ngicela uvalele ngapha. Ngizizwe lezinto ngale ngapha. Awu amen. Amen. Uzoyivula le. Mawukuthi zivela kuwe. Awu amen. Amen. Mayivela kuwe. Ungayivala le. Bese uvula ngamanye amazwi uyikholo
awudli yonke into. Ungathi ngoba amadoda uyale ukuyohloliswa bese ucabanga ukuthi bazoletha ireport loyifunayo, a positive report. Bazothi bebuya le ukuyohloliswa kodwa baletha ireport eyi-opposite noNkulunkulu. Amen. Funda uqedela mfundisi. Ohamba phambi kwenu endleleni ukunifunela indawo ukuba nimise kuyo amatende enu ngomlilo ebusuku ukunibonisa indlela ebeniya kuhamba ngayo nangefu emini. 34. Uyazwa la kwenzekalana? Indoda kaThixo ithatha ingqondo zalabantu asebelahlekelene noNkulunkulu manje. Awu amen. Uthi ngicela ukunibuyisela emva kancane. Ake ngimthestise ngibuyisele entweni kaSimakade. Ningasheshi nimkhohle uJehova. Awu amen. Ukuthi undlulisephi. Ngoba namhlanje senizophika amandla akhe. Awu amen. Ngenxa yamadoda aletha report emelene noSimakade. Awu amen. Uthi ke ake ngimlethe la. Anifika ngolwandle lubovunina. Angazange wanihola ngensika yefemini. Awu amen. Ebusuku ngensika yomlilo. A flame of fire. Awu amen. Uyeke noNkulunkulu ozofaka eKhanani. Awu amen. Nokumetha ukuthi abantu bakhulume bathini kodwa uNkulunkulu usese uNkulunkulu. Amen. The owner. Amen. Hallelujah. Hallelujah. uJehova wezwa izwi lokukhuluma kwenu wathukuthela wafunga wathi 35 impela Wenzani uSimakade la? Uthukutheliswa ngabazalwane. Abazalwane bayakhononde emathendeni mfundisi. Ziningi izinto ezikhulunywa ngabazalwane emathendeni wabo. Awu amen. Ezinye uSimakade umayebezwa kodwa kusiwa bamlapha. Abantu bengamele bakhulume kanjena ngoba bayawazi amandla. Awu amen. Manje mabekhuluma bekhononde emathendeni kusho ukuthi bangabaza amandla kaSimakade. Amen. Awangabaza amandla kaJehova. Amen. Not even a single day. Yes. Awangabazi. uNkulunkulu in the beginning is still God in the end. Hallelujah. So let's take the Bible lana bakhononde emathendeni. So manje Moses sekumele abakhumbuze ukuthi lo enihamba naye yilo uvululwana. Amen. Sesewuyena lo. Awu amen. Follow. Impela akuyi kubona noyedwa walaba bantu balesi sizukulwane esibi. Esinjani isizukulwane? Uyamazi ukuthi igeneration engamkhonza uNkulunkulu uyayizonda. Uthi igeneration enjani? Uma ungafunda ku chapter number lapho bafunda khona umthweni. Verse number 40 wakhona. Verse 40 wakhona. Hallelujah. Uthi angishiyezwa la. Uthi ngempela akayibona noyedwa. Kulesi sizukulwane sinjani esibi. Ungaweli esizukulwaneni sinjani esibi. Ngawungabaza qhubeka umkholwe, especially to this end time, because when we last generation. Hallelujah. Uthi ke la lesizulwane lesi ngeke sifike eKhanani. Ngoba isizukulwane sinjani lesi esingabaza amandla kaJehova. Awu hallelujah. Amen. So ke uzothi lapha ku verse 40 wakhona. La kade khona khona uzothi uphethe. Uzothi zisindiseni mina. Because this is what I see is. Kodwa salvation is personal. Amen. Hallelujah. Amen. Salvation is personal. Idinga wena as an individual. You must run your own race to this journey. Hallelujah. Run your own race. Uma qhamuka ama voice amaningi, don't ever listen every voices.
But you must ask the Holy Spirit to direct your ears. Ukuthi yini elalelayo. Amen. Inoyizwayo. Mina nje ngami ngathi ngelinye ilanga ngafika kwelinye ibandla ngingayifakaza. Ngafika kwelinye ibandla Thembisa. Amen. Kwakhumuka ingubo ngiyela egate nakhona. Ngathi ngifika eminyango vele ngibekho. Amen. Yasale ngithi. Amen. Ngathi ngifika nje eminyango kwangasekho ngibona ke. Ngingakazi ukuthi yini ekhulumayo yini. Even today, angizwanga nevesi eliyi-1 elafundwa kulelo bandla. Because why? Umoya Engcwele wayesukile during that time. Kwavaleka indlela angizwanga nisi ngoba bayebekhuluma izinto zabo. Amen. Hallelujah. So manje uthi ke la zisindiseni njini kulesi sizukulwane esitsha. Funda kulesi. Kulesizukulwane esibi izwe elihle engafunga ukubanika lona oyihlo 36 ngaphandle kukaKhalebi indodana kaJefune yena uyakulibona wayazolibona ndiyakumnika yena nabantwana bakhe izwe alinyatheleyo ngokuba umlandele uJehova wakhe ngokupheleleyo. Umlandele kunjani bazalwane singasho sonke ulandele uJehova ngokupheleleyo. Uyabona ukuthi ibandla benkulu kufanele ulandele uJehova ngokupheleleyo. Ukuze uyobona iKhanani. Landela uJehova ngokupheleleyo. Hallelujah. Ulingisa uKhalile. Ngoba yena wayenomunye umoya. Walandela uJehova ngokupheleleyo. Amen. Awulandela uSimakade ngokupheleleyo. Ungenendaba ukuthi abantu bakhulumeni. Landela. Amen. Lo mlandelayo mkhulu kunabantu. Hallelujah. Ene lo mlandelayo mkhulu kunoNkulunkulu walelizwe. Hallelujah. Amen. Mlandela uJehova ngokupheleleyo. Ulingisa uKhalile. Amen. Emadodeni awu-12 tholakala amadoda amabili alandela uJehova ngokupheleleyo. Khalile noJoshua babe nomunye umoya. Awuvumele lo moya ungene ngaphakathi kwakho bese ulandela uJehova ngokupheleleyo. Hallelujah. Amen. Ube nomunye umoya. Hayi abantu banawo umoya kodwa wena ube nomunye umoya. Hallelujah. Umoya kaJehova okwenza umlandele ngokupheleleyo. Amen. Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Landela uSimakade ngokupheleleyo. Hawu hallelujah. Amen. Ayamlandela amadoda alomhlaba kodwa awaphelelanga. Kodwa wona ayamlandela kodwa awaphelelanga. Awu bakithi. Amen. Uzobuya mfundisi awuye kulezenzo. Awuye kulezenzo. Jesus. Thiwa mlandele uKhalile. Amen. Baphitha. Amen. Umlandele baphitha. Ngokupheleleyo. Amen. Ithi family yakhe ithi namhlanje siyuthe inkinga yitengisayo ngilandela uSimakade ngokupheleleyo. Angidependanga emntwini. Hallelujah. Angidependanga to the circumstances of this world, but I depend to Jehovah, God of Israel. Amen. Hallelujah. I depend. Hallelujah. I trust yami yonke is with God. Amen. Ngimlandele ngokupheleleyo. Landela uSimakade ngokupheleleyo. Amen. Kule generation enjani ephambili. Uzwile ukuthi uthe uyibiza le generation uthi generation enjani embi. Yabona nawuphila generation enjani embi. Kodwa kufanele kuvele uKhalile generation enjani embi. Ulandela uSimakade ngokupheleleyo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Awu amen. Amen. Generation embi. Simakade ayibizwa ukuthi generation embi. Uyikhiphe eGibhithe ayimlaleli. Uyiwezulanda ayimlaleli. Hallelujah. Ayimlandeli ngokupheleleyo. Kwaba
wakhalipha walandela uJehova kokupheleleyo. Hallelujah. Funda futhi Verse. verse 40. Lapha kuzenzo. Wafakaza ngesihloko sithi ukuphenduka nokubhabhadiswa kwabayizinkulungwane ezintathu. Phela lapho kwaphisa Jesu. Yap. Hey nyamangala. Uyabona umoya ingcwele wayikhipha amanye amandla. La ayisebenza labantu. Bazalwa phamisa izinga lomsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Aliphakama izinga. Amen. Bekumele ngathi masiphuma la sile number sibuye le number edelive multiplyekile. Amen. Hallelujah. Ngenxa yokuthi sesilandela uJehova ngokupheleleyo. Oh amen. Besanezela abantu abaningi. Amen. Hawu hallelujah. Uthi mawufika le generation le number le ibe times 2. Iphinde ibe times 3. Igrow every day. Hallelujah. Ngoba sesilandela uJehova ngokunjani? Ngokupheleleyo. Futhi thina kufanele silandele kakhulu. Sakusho sokurepture. Yes. Amen. Asinesikhathi phela la. Amen. Ushalana awunesikhathi. Sekumele usebenze by force. Yazi mina ngiyakushumayeza abantu futhi kubashumayeza kamnandi lezi. Ngiyokuthi ngiyahamba nje kuhlangana lokhu sengiyabushumayeza siyaxoxa. Sesixoxa ngevangeli. Awu amen. Amen. Fast. Awu amen. Amen. Awuvela ngesikhathi futhi angisiwa lezi lizwe anyway. Angisiwa la mina. La lo mhlaba angisiwa. Mangabe ungwala ayiwe wethu ungwala. Hayi. Mina I'm just a visitor. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Umsebenzi ukuzele ukuzoqondisa izwi likaNkulunkulu. Rightly divide the word of God. Correctly divide the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Ngilandela isimangade ngokupheleleyo. Leyo. Hallelujah. Ngifuza ukhaliphe. Azathi uJehova ukhaliphe. Amen. Kujabula uJehova isimangade ezulwini. Athi kodwa ukhaliphe. Athi hayi man. Yazi kodwa ukhaliphe. Hallelujah. Hayi ngiyambona uJoshua. Kodwa ukhaliphe. Amen. Hayi hallelujah. Amen. Ngiyambona uJoshua. Yes. Awukodwa ukhaliphe bakithi. Amen. Among the 12 bahluka uJoshua noKhaliphe. Ake uthi uhamba nemajority yabantu uhluke phakathi kwabo. Amen. Baze basho nabantu bathi kodwa nomunye umoya. Amen. Amen. Eish. Funda sibuyele lapho. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisethiseni kulesi sizukulwane esiphambene. Sizukulwane esinjani? Hayi baphambene. Awusibona izukulwane lokuphela kusithi siphambene. Hayi baphambene. Hawu, ucabanga ukuthi unesibindi nje sokukhipha imali yakho. Mali kwenzani? Thathu. Izulwane esiphambene. 5,000. Bese bayikwathi okunye eqeda ukuyenza ngisebenza naye. Mangithi ngiyamthi hey manje. Yini kwenzenjani? Athi ngiyokwenza. Hawu ungawenza into ekuxakekisa kanje? Ngemali yakho uyizuza ukuphela. Baphambene. Sizula lesinjani? Amen. Hawu ngemali yakho. Ngiyolimala ngemali ingakade usuku ukhipha imali ngoba usuku uzipay. Kodwa lesabi uyothenga ipay ukuthi izongena ngoba. Manje imali kazokuthi noma uyikhipha ukuthi base ngiyakhula ishi phethe whatever phethe ukhipha imali ishi imali nginayo ukuthi ngiyobhadala ukuthi ngibe. Benzinyo la. Baraso izimali. Oh yes. Sathana kusiyintanga yethu. Amen. Ayas. Sizwakala lesifunda lesiphambene. Hallelujah. Manje ke lapha zisindiseni nina phakathi kwezizukulwane ezinjani? Siphambene. Budget umuntu budget. Iyadura phela le nto yakho. Umunye ukwakubuza nje, "Mangifundisi lento ikhishwa kuphi?" Awubuza into engayenza. Umbuzo into bengifuna ukuyikhipha lento lelo ngizayifunda yazi ngiyinyele kanjani. Abakona la uyifake khona phela bazakutshela ukuthi bazoyikhipha. Abanye babhizi bayishisa nje. Hey yazi bathola ivangeli banenhlanhla. Bayishisa. Sizukulwane njani? Ngoba le nto noma khona izinto uyabona khona izinto zikhona izono ezingathi zihide.
ongeke ukwazi ukuyinotice ukuthi this is the sin. Hallelujah. Amen. Kodwa zikhona lezi ezisobala okumele ukuthi wena uzibaleke. Lezi eyihayidile umoya kaNkulunkulu okusizayo ukuthi ubaleke sona. uNkulunkulu ngeke athi ungaphuza utshwala, athi susa utshwala kuwe. Uyi-decision yakho kufanele uyithathe uyisusa utshwala. Ugwayi uNkulunkulu ususa nawe uzoyibona nje isona lesingumntwana kaNkulunkulu ukususa. But khona lezi eyihayidile oyibona sewukuzo. Uthi sengenza isono ngingabonanga anawe. Kodwa zikhona lezi ezipublic okufanele umntwana kaNkulunkulu uzibaleke wena. Like Joseph. Hallelujah. Joseph bengekho eBhayibhelini kodwa wakwazi ukubaleka isono. Amen. Hallelujah. So kukhona izono ezisobala abazalwane kufanele bayibaleke bona. Amen. Kodwa khona lezi eyihayidileke okumele ulwe nazo in prayer. Hallelujah. Amen. Ukuthi le angu-understand ukuyisono rakusizwe uqhubeke kodwa umoya kaNkulunkulu bese uyakusiza ukuthi understand ukuthi this is a sin also. Hallelujah. That's why iBhayibheli ifika la chapter number 6 verse 25 verse 22 uthi kuko konke ukubonakala kububi balekana. Amen. Hallelujah. So kukhona izono ezisobala ezipublic okumele wena i-decision yakho to run away from it. But kukhona lezi eyihiding. It's your prayer ekunceda to overcome your sin. Amen. Amen. Bakuzwile? Amen. Hallelujah. So manje lana ke zisindiseni nina kulesizukulwane esinjani? The crook generation. Isizukulwane esiphambeneyo kodwa uwe oyisindisa kuso because salvation is personal. Kodwa wena uyabona, you can look it by the look at ngendlela obheka ngama ubheka izinto no this is sin. I cannot involve myself in this thing. Amen. Hallelujah. Yilesi esinjani ezipublic ezibonakalayo. For instance, isono samanga ufanele usibaleke. You choose ukuthi ungakhuluma mama. You choose ukuthi ungafellowship abantu abahlanganyele ezintweni ezimbi. Amen. Hallelujah. Because mawukwenza once wakwazi ukukhuluma whoever umzalwane okhuluma naye izinto ongekho sure ngazo uyakudefine uyakungcolisa. End up nawe sewuzibona sewufakaza la sewufakaza emangeni. Amen. Hallelujah. By ngalezo zinto lezo kwenza ukuthi garment of holiness siyaso ibale masiport. Amen. Hallelujah. So uthi ke la umphostoli zisindiseni nina kulesi sizukulwane esiphambene. Kusho ukuthi wena uzohlangana nabantu abangenzi intando kaNkulunkulu. Kodwa bakufakele umoya peer pressure ukuthi uend up nawe ufakaza lezo zinto. Mina ngisasebenza enkonzo emsebenzini endaweni engisebenza khona bebengi-understanda ukuthi angeke ngikhulume endlini. Never. Amen. Mina Amen. instead ngiyaqondisa la ngiseyazi umfundisi uzongitshela lokho. Bayazi umfundisi uzongitshela lokho. Mangathi uzuthi ngoba yena ukhuluma ukuqondile always. Amen. Hallelujah. Yizinto eziningi ezingenza ukuthi even abantu abaningi bafisa ukuthi hayi akukho izuba duze naloba. Amen. Ngoba i-language yakhe is holy. You must speak holy. You must think holy. Amen. Hallelujah. Amen. Yonke into kufanele ibe holy. Like Caleb. uCaleb akazange wahlanganyela nalamadoda ayi-10. NoJoshua akazange wahlanganyela nalamanye amadoda ayi-10. Amen. But instead bakhetha ukuba difference to them bewu-2. Abafunanga number of people bazobanceda. So lithini iBhayibheli lifundisa bese uyabuyela lapha kuCaleb. Angeke ngisaya kwezinye leziningi incwadi engizoyifunda. Kube 40, yeah. wafakaza nangamanye amazwi. Ukhona phethe nge-English. Beyiqedile awumfundisi iphethe nge-English. And with many other words he Yes. bore witness Mhm. and continued to exhort them, saying, "Save yourselves from this crooked generation." This crook generation. Hallelujah. I-generation e-crook lo phila kuyo. Ithi oku-wrong, oku-right ithi ku-wrong. Oku-wrong ithi ku-right.
generation enjani phakeleyo. Hallelujah. Asibuyele ke lapho uDeuteronomy. Bengithena sizofunda uNumeri chapter number chapter number 14. Numbers chapter number 14. Kodwa awuqedele lapha ku-30 ku-30 bani? Ku-35. Yeah. Deuteronomy 1:35. Yes. Impela akuyi kubona noyedwa walaba bantu balesi sizukulwane esibi. Isizukulwane esibi asiyibona iKhanani. Into yenza isizukulwane esibi singalibona iKhanani ukuthi sibi. Akumele ube isizukulwane esibi because kuzokwenza ukuthi ungaboni iKhanani. I-rapture nje ngeke kube khona kanti isizukulwane esibi. La sibengikhuluma ngabazalwane ukuthi abazalwane bahlukene ama-3 types. Amen. 3 group yabazalwane ekhona emhlabeni. Amen. 3 groups. So ichaza lama-group awu-2. Leyo yokugcina niye. I-group yokuqala. Group yani? Yokuqala. I-group yokuqala yile group. Bonke bayakhonza uNkulunkulu. Bayamhlanganisa nezinto. Futhi abasindiswa. Amen. Ikhona le elinye lamalala umabandla eLimpopo liyibandla elikhulu. Ikhona kwaZulu Natal, akhona agcwele umhlaba manje. Amabandla awasindiswa akhonza noma akhonza uNkulunkulu akhonza namadlozi akhonza uNkulunkulu ahlanganisa yonke into. I-group ayahlanganisa agqoka nama-uniform most of them. Amanye bathi bekhonza mabephuma la bayobhema ugwayi bayabhema bayaphuza kodwa bathi bayakholwa. Group yokuqala. Group yokuqala yenza yonke into ayilimithwa yilutho. Izwi alilimithi igroup yokuqala. Amen. Ingathi ikhonza namhlanje ibiyophuza idawu entambama. Amen. Ikhonza namhlanje iyokuhlabela amadlozi. Ayinankinga ayilimithwa yizwi kaNkulunkulu. Group yokuqala. I-group la igcwele umhlaba wonke. Bathi bayamthanda uNkulunkulu. Kodwa izwi lakhe abalenzi. Group yokuqala. Nengiyiphinde lezo ngoba kubalulekile. Amen. Amen. Group yesibili. Leyo yokuqala angaqedi ngayo. Ziningi izinto zayo. Angeke iqede mangayibala. Group yesibili. Yile esindisiwe. Kodwa nayo ayihlukene nezwe. Inazi ithelo zegroup yokuqala. Igroup yesibili. Igroup yesibili iyasindisiwe, iyashumayela, iyanikela. Kodwa ayiphumile ezweni. Group yesibili. Group yesibili iyamthanda uJesu uyinkosi nomsindisi wempilo yabo. Kodwa izwi abalezi. Iphumile igroup yesibili nasemadlozini. Iphumile enye futhi nasetshoneni. Kodwa ayilimithwa izwi kaNkulunkulu. Ikwenza konke. Group yesibili. Sindisiwe eshumayela futhi ngevangeli lobungcwele lensindiso. Group yesibili. Group yesibili ngabazalwane basindisiwe kodwa bakwenza konke okufanele bakwenze. Group yesibili isindisiwe. Leyo qala iningi lakhona lisindiswa liyakholwa kodwa lisindiswa. Lesibili isindisiwe. Iyamthanda uJesu. Kodwa izwi lakhe ayilizi. La bakhuza khona bezi. Group yesibili. Group yesibili isindisiwe iyashumayela iyafakaza.
kodwa iyahluleka ukwenza izwi. Group yesibili. Ngithe ngikhuluma ngawo nje wethu. Lesi 3 angiyibeke. Hallelujah. Amen. That is why ngithanda kuwe ivangeli ukuze libe ivangeli. Lezi zinto eziwu-3 kufanele itholakale kuwe. Number 1, nekube isikholwa elithandazayo. Igroup yesibili iyathandaza. Igroup yesibili iyathandaza. Igroup yesibili iyathandaza. Nekube ikholwa elithandazayo. Igroup yesibili iyafasta. Igroup yesibili iyafasta nofasta. Iyathandaza iyafasta. Group yesibili iyafasta iyathandaza. Kodwa number 3 akekho ugroup yesibili. Actually, we-2 lama group number 3 awanawo. Hallelujah. Igroup yesibili iyafasta, igroup yesibili iyathandaza. Iyakwenza lokho. Kodwa number 3 ayinawo ugroup yesibili. Because igroup yesibili unumber 3 engekho kusho ukuthi izwi ukugwinya usathana. Amen. Because number 3 akekho. Yibuphi lo number 3? Number 3 uthi be holy because I'm holy. Be holy because I'm holy. Kusho ukuthi group ibandla nebandla elikhoza uJesu fanele lezi zinto eziwu-3 zibe khona ziphelele. Amen. Because Satan akayisabi fasting. Akathandaba ne-fasting. Usathane akayisabi umthandazo. Usathane akayisabi umthandazo. Kodwa imbungcwele yamshisa. Kakwazi ukusondela kuwe ngoba ubungcwele buyamshisa. Hallelujah. Umuntu ophila ngobungcwele Sathane uyi-threat. Sathane uyamzonda. Hallelujah. Uphila ngobungcwele. Hallelujah. Ngoba ubungcwele buyapheleliswa. Uba i-complete Christian. Mawuphila unalezi zinto eziwu-3 kuwe. Uyafasta. Awufasti ngoba kuthiwa fasta ngoba kusho umfundisi. Hayi, kuba i-nature yakho. Is your nature. Amen. Fasta. Kuyafika nje ukuthi phakathi mongcwele akukuyeke namhlanje ukudla. Bese uba ikholwa eliresponda positive elingakhoyo elinganama question amaningi. What if because ngisemsebenzini I'm the testimony. Benganqindi ukushaya 7 days ngisemsebenzini. Shaya. Ngaleso sikhathi ngisasebenza futhi ngise-warehouse. Sebenza kuhlala kumile kuhlala eTroso yasebenza. Shaya 7 days. I'm a testimony. Amen. So umzalwane kufuneka abe ikholwa elifastayo elithandazayo. Phila holy. Ngeke usathana sondele ngoba. Kodwa mayingekho i-holiness kuwe is it be attacked by the enemy. Just imagine efika kuJesu, uJesu uNkulunkulu number 1. Amen. Number 2 ufaste for 40 days. 40 days. 1 is the son of the living God. 2 uyathandaza uJesu. 3 ufastile uJesu. Hallelujah. And uphila holy because he's the holy one of Israel. Amen. Aqhamuka uSathane. Ngiyayibona le nto sigqoka ibuku yayo emnyama. Indoda ingena noma ngoba ile ndaba le. Ifika phakathi kwamadodana kaNkulunkulu. Amadodana abethunywa uNkulunkulu emhlabeni asebuye ezulwini. Nawo phakathi kwabo. Amadodana ahamba womboni. Just imagine abantu basezulwini. uSathane ungena phakathi kwabo. Abamboni bayahamba. Bayayicocela bahamba baya kuNkulunkulu. Mabethi bayavela kuNkulunkulu. uNkulunkulu ubheka amadodana. Akakhulumi namadodana. Uthi wena Sathane uvela aphi manje? Amadodana bekalokho ahamba uSathane awambona umuntu phakathi kwabo. So uSathane akasabi umuntu. Usaba the holiness. Amen. Once you live holy, akazi ukuthi uzongena ngakho. Noma ungahluleka kuye kufika ku-40 days, hluleka empilweni kuye kodwa uSathane wakuthola ukuphila ubungcwele, akazi uzongena kanjani. Amen. Izinto eziwu-3 kufanele itholakale ekholweni. Ikholwa elifastayo, ikholwa elithandazayo, live holy life. Tongue yakho kufanele ibe holy. Your thought kufanele ibe holy. Even your eyes, you must teach your eyes to be holy, to live holy. Amen.
Jesu ukhuluma amanye amazwi uthi mfundisi isandla sakho sikuhlupha. Senzeni? Izinto ezikuhluphayo empilweni yakho vele ukusikhatha. Chop it up. Mangabe iso lakho yahlupha. Khathi watch it out. Amamazi uthi uNkulunkulu iso lakho le mali kuhlupha. Inikeze mina ngikufundise lona ukuthi liphile whole. By so doing you coach it out. Sandla sakho masihlupha shela umnike ulwazi. Lesandla sami sengibambisa yazi. Yasandla sami sengifundisa ukweba. Sandla sami sengifundisa izinto ezimbi. uNkulunkulu cela usithathe. Silungise. Cut it off. Amen. Amen. Asiqedelele ke mfundisi ngithela maningi amavesi kumele ngafunde kumele ngikhulume kakhulu ngoJobe. Manje uNkulunkulu ukayishintshe into bazalwane. Haleluya. Sikhulume ngoJobe ukuthi uJobe ubhekane nani endleleni yakhe yokukholwa. Kwaze kwasuka amadoda asuka from the distant land abangani bakhe beza kuye. Bamfice eqeda ukuthukwa umfazi wakhe. Amen. uJobe. Besizoyikhuluma kabanzi indaba kaJobe bazalwane. Haleluya. Bamfica eqeda ukuthukwa umfazi wakhe. Amen. Ethukwa ubani? Partner yakhe. Iqeda ukumthuka ithi hey wena Jobe. Akungcono ukuthukele uNkulunkulu wakho ufe. Afika lamadoda. Eza kungamadoda engathi eze kahle. Azokhalelana noJobe. Kanti azovula isilonda la limele khona uJobe. Afake isalt nephelene nepheriphere. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa ngokwangelinye ilanga basekhaya. Amen. So kukhona abantu abaningi mfundisi ufanele ubaqaphele bangeza kuwe bethi beze kuwe bazokusiza. Kanti hayi bazokudonsa bakudonsele phansi. Ngoba umhlaba lo Satan ugibela nanoma ubani. So afika lamadoda kuJobe afika maye seqala ukukhuluma akhuluma melana noJobe. Aphikisana noJobe empilweni. Accuse that uJobe woni. Wo wenze lokho, wo wenze kodwa ngasikho lapho. Hallelujah. So ke asibuyele lapho mfundisi usiqede ngenxa yesikhathi. Bengithena sizofunda uNumeri chapter number 14. Ngiyamdinga naye. Kodwa uqedelele verse number 36. Ngaphandle kukaKhalebi, Yes. indodana kaJefune, yena uyakulibona yakunika yena nabantwana bakhe izwe alinyatheleyo ngokuba umlandele uJehova wakhe ngokupheleleyo. Bazalwane simlandele uJehova ngani? Ngokupheleleyo. Simlandele uJehova ngokupheleleyo. Simfuze uKhalebi. uNkulunkulu ufuna uvusa uKhalebi la. uNkulunkulu uvusa uJoshua la. Hallelujah. Abazolandela uNkulunkulu ngokupheleleyo. Banganciki kokwabo ukuhlakanipha. I-enemy yangena kakhulu ngomuntu ofuna ukuncika ehlakanipheni kwakhe. Hallelujah. Funeka udepende on the Holy Spirit. Whatever yenzayo kulomhlaba, you must depend kuMoya Ngcwele. Hallelujah. Manje nithi lana ke uKhalebi walandela uNkulunkulu ngokupheleleyo. Fundisa. Qede Jesus. 7. Yes. Futhi uJehova wangithukuthelela ngenxa yenu. Wathi nawe awuyi kungena khona. Uyabona ukuthi noMoses la sesenkingeni manje. Moses sesenkingeni ngenxa yamadoda. Ngenxa kaIsrayeli. Hallelujah. Azame amonisa uMoses naye wangena esonweni. Yile nto kufanele singamadoda senze sure madoda ukuthi asingeni la kuwe khona uMoses ewiswa uIsrayeli. Hallelujah. Ngamanye amazwi kufanele sithi silihole ibala kodwa sibe siqaphela ukuthi nalo lingasi lahlekisi sisesilahlekela nobani uNkulunkulu ngenxa yebandla. Hallelujah. So uIsrayeli la wenza uMoses walahlekela waqabana noNkulunkulu. So uyamkhomba uNkulunkulu ukuthi nawe Moses ngawungene nawe ungilalelanga
Amen. Kanti uMoses waphakama inhliziyo wagcina ekwada ngoba nabantu abalandela abaholayo bayahamba bamdonsele emuva. Amen. Abamsizi ningilabo. Kutholakala amadoda amabili ayemnceda uMoses. Khalid. Funda futhi. uJoshua indodana kaNuni omi phambi kwakho uyakungena khona uqinise wena ngokuba uyakumenza uIsrayeli adle ifa lalo. Amen. Asiye lapha chapter number 14 Numbers chapter 14. Asizufunda chapter 13 kunokuningi khona chapter 13 ekumele sikhulume nakhona about amadoda ayohlola izwe mayiselephi eletha ireport. Chapter 14 verse. Ngifundele verse number 11. Oh, ngiqalile verse number 1. Ukukhonona kwabantu. Verse 1. Ukwenzani? Ukukhonona kwabantu. Why bekhonona abazalwane? It's because of report. That's why into chapter 13 angesifundi. It's because of the report eletho amadoda akade khukela entabeni. Alethi report wrong kubantu. Hallelujah. Enza abantu ukuthi bangamthembi uNkulunkulu. Enza nabantu ukuthi bagcine bathemba lamadoda. Oh, hallelujah. Amen. Lamadoda agcina kuyiwo asethenjwayo kuNkulunkulu. Hallelujah. Manje lithi iBhayibheli lana ke lithi ke uIsrael endleleni wafika la ecomplaina khona. Why complain? Is because amadoda alethi report. Bakhona sontweni. Amen. Muthe phela lo mlayezo kakhulu. Hallelujah. Amadoda alethi report. Alethi report enza uIsrael a complain against God. Abona uNkulunkulu engenamandla okuhamba naye. Ngenxa ye report elethwe ngabantu. Aphela report elethwa kuwe. Amen. Hallelujah. Sibingelela baba qeda ukungena kameni kaJesu. Ufike kahle, ufike sesiyothandaza. Futhi uzosithandazela yena asifanele ngoba. Amen. So uzosifanele ngoba siyavala phela. Hallelujah. So lalela qaphelisisa la endleleni bazalwane kuno chapter number 4 kaJohn uthi we must test the spirit if it is the spirit of God. Yabona ukuthi akukho easy ukutest spirit. Hallelujah. So i-report la elethiwe i-report econtradicta the message kaNkulunkulu yokukhipha uIsrael from Egypt to Canaan. Ngamamazi i-report ithi wena nkulunkulu angeke ukwazi ukusenza ukuthi siyongena lapha. I-report elethwa ngamadoda awu10 noma ngamadoda awu12 yazi ukuthi abantu bacomplain noma bazibone be-weak bambona uNkulunkulu wabo e-weak ukuthi angabafaka eKenani. Phela ama-report owalandelayo lomhlaba. Phela ama-report owezwayo manje. Ngoba kunamadoda azele ukuzodiscourage me and you. Ukuze singafiki ezulwini. Qaphela ukuthi ulalela lesikhathi. Isikhathi se-end time lesi. That is why iBhayibheli libhalelwe wena ukuthi not be deceived by anyone of this world. Ngoba iBhayibheli libhalelwe wena. Phethela ke iBhayibheli nje. Phethela ke funda iBhayibheli nawe. Hallelujah. Amen. Omunye uma elifunda ufuna ukuthi ngoba wena ufundile iBhayibheli ukwazi ukumuzwa ukuthi ushumayela yona noma akashumayeli yona. Amen. Lizokutshela iBhayibheli. Because iBhayibheli liyizwi kaNkulunkulu. And iBhayibheli linomoya kaNkulunkulu. Therefore, because when you are seeking God, it will be easy for you to understand, to hear the voices. Not the voice of God. Khona abafundisi akade beshumayela benoNkulunkulu, but namhlanje bayashumayela abasena uNkulunkulu. Khona amadoda bekawabizile uSimakade ewathembile ukuthi azowenza umsebenzi. Afika la kulomhlaba. Enza lento eyenziwa ngoAzaziel. Ama-fallen angel asuka ezulwini aletha message la. Chakela basithi ubhalele lokho ukuthi kwawo amadoda ezulwini eze emhlabeni afika thonana noSathane. Ashintshe imessage kaNkulunkulu.
kuthiwa uNkulunkulu destroy isikhathi esikanono. It's because of those who mentioned. Akekho umuntu onguNkulunkulu, akekho umuntu holy ngokwendlela yakhe. Umuntu uba holy ngokwendlela kaNkulunkulu. Hallelujah. Ukuze ube holy is because you are after God. Everything kaNkulunkulu, you will listen to it. You will be holy. Hallelujah. Ngokwendlela kaNkulunkulu, not ngokwendlela yakho. Funda eish. I'm sorry. Scott. Inhlangano yonke yayisiphakamisa izwi layo yakhala, abantu bakhala izinyembezi. Bakhaliswa yini mfundisi abantu? Bakhaliswa yini kahle kahle? Bakhaliswa iripoti. Iripoti wrong ezile. Yazi ukuthi bakhalele ukuthi sizwe siphume kweIsraeli, siphume eEgypt, sithi siyazulisa eKhanani. Kodwa manje sisengena eKhanani ngenxa yeripoti. Iripoti ye-influencer wena. Iripoti elethwa ngabantu ye-influencer. Ukuthi uba separated with God or uba closer to God. Iripoti izokwenza ukuthi you come closer, very closer to God, or uba far from God. Amen. Because of iripoti. Kuti bani ukuthi yiphi iripoti enani. Funa futhi. Bonke abantwana bakwa-Israyeli bakhonona ngoMose no-Aroni. Yonke inhlangano yathi kubo, sengathi ngasafa ezweni laseGibhite. Bakhonona nobani bani? Mose no-Aroni. Kodwa bavuma ukuphuma. Bahamba noNkulunkulu. Kodwa manje ireport efikile ibabuyisele eEgypt. Actually labantu laba ngoba bela manje bahamba physically but spiritually they are in Egypt. Amen. Israel is Egypt. Sebebuka amafish wase-Egypt. Babuka amakhukunat wase-Egypt. Because of the report, yalamadoda awu-10 ayilethe ebandleni kaNkulunkulu yabenza le report yabathatha yababuyisele eEgypt. Yabafaka phakathi eEgypt. Bayatesta manje baku-wilderness sebeyatesta. Bathesta izinto zase-Egypt kodwa basendleleni yeKhanani bahamba noNkulunkulu wakwa-Israyeli. Mana la endleleni sebenukelwa yizo zonke izinto zase-Egypt. Usathane uyiletha la bathi kwakungcono. Funda mfundisi. Funda baba. Sengathi ngasafa ezweni laseGibhite noma sengathi ngasafa kulehlane. 3 uJehova usilethelani kulelizwe siwe ngenkemba. Wow bazalwane. Yini into abakhulumisa kanje? Yi-report. Hey report. Lalela report man ukuthi yiphi report eyizwile. Hallelujah. I-report oyizwile yiphi? Ikwenza ukuthi ube strong uNkulunkulu noma uyekususa kuye. Qaphela ama report. Amen. Nayi report isusa abantwana bakwaIsrayeli. Ibabuyisele eGibhite. Sebathi uNkulunkulu usilethele bakhombela ngoNkulunkulu manje. Why uNkulunkulu usilethela? Because of the report. Hallelujah. Funda baba. uJehova usiletheleni kulelizwe siwe ngenkemba na. Omkethu nabancane bethu bakuba impango. Bekungengcono yini kithi ukubuyela eGibhite na? Uyabaza manje? Because of it bazala? Of the report. Lalela ama report walandelayo. Akwenza ube strong to the Lord or akwenza ube weak. Akwenza ukuthi uqhubeke nokuNkulunkulu or akwenza ukuthi ubone ngathi ayisekho le report. I-report enjani? I-report oyizwile ikubuyisela ikuse eKhanani noma ikufaka eKhanani ikubuyisela eEgypt. I-report eyizwile ikwenza ukuthi ume la ukhona noma ikwenza ukuthi uqhubekele phambili.
Hallelujah. Or ikwazi ukuthi ubuyele emuva la. Uya ngereport. Ama-report abantu ama-voice abawazwile ama-report amaningi abenza abantu babuyele ezweni. Abazana nabaningi emhlabeni badecide ukushiya uNkulunkulu ngenxa yereport yabantu. Hallelujah. Isikhathi ophila kuso. So le message esiwashumayela ngama-message wesikhathi lesesikuso. Sifanele ukwashumayela isikhathi sawo. Le message mayibhalwa ibhalwa kula madoda abhalela ukuthi bakhona bazofika ekukhathini zokugcina bazoshumayela. Amen. That's why thina asibhali iBhayibheli. That's why thina asi-edge eBhayibhelini asiminus eBhayibhelini. Umsebenzi wethu shumayela iBhayibheli. Hallelujah. Ngoba sibekelwe lokho kushumayela. Usushumayela umsebenzi wesikhathi sokugcina. Hallelujah. Ungashinyelwa yithi kodwa ushinyelwa umoya ogcwele kithi. Lokuqala uNkulunkulu akwazi ukushumayela le mlayezo kanti awunaNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu hayi noma uNkulunkulu wakwa-Israyeli lo wavusa uJesu kwabafileyo lo wathumela uJesu uyokunika imessage nokushumayela le message. Amen. Hallelujah. Message oyilalelayo ikuseKhenani or ikubuyisele eEgypt or ithi hlala la ukhona. Mangu imessage ethi hlala la ukhona noma ithi buyele emva kushuthi akusikaNkulunkulu. OkaNkulunkulu kufanele uthi message uthi qhubekela phambili iye kujuleni. Hallelujah. Message kaNkulunkulu. Eish. Ngayisikhathi. Hallelujah. Futhi hey. Bathi omunye. Yeah. Masibeke induna sibuye. Wow! Uyabezwa bakhuluma. Uthi omunye komunye asibeke induna. Yenzele induna mfundisi funda. Khona uMose noAaroni bawa ngobuso babo phambi kwebandla. Khona ngizwa. Phinda la sibeke induna senziwe kanwezwe. Bathi omunye masibeke induna sibuyele eGibhithe. Hayi! Uyalizwa iBhayibheli lithi lana. Kunenduna eyibekiwe emhlabeni. Eyibekwe ukubuyisela abantu emuva. Esimelene nezwi lesimakade. Amen. Kunenduna eyibekiwe zibekele ukuthi wena uthi usukholwa bese kufika induna sithi asibuyele emuva. Ayikho yonke le. Oh hallelujah. Ezinye sizothi awukho umoya kaNkulunkulu la. Ezinye sizothi akho uNkulunkulu la. Zibuyisela kuphi? Khathi ophila kuso. Hallelujah. Manje iBhayibheli lithi ke bakhuluma omunye nomunye. So ngokuqaphela lokukhuluma. Hawu amen. Ngoba uzothi uyakhuluma kanti sewuzothi sewuzothi nawuhlezi uthi akesikhulu. Kodwa ngibonile ubaphethe. Umsweni mani. Yabona? Asibekele induna ezosubuyisela. Kanti ngalokukhuluma ngoba usuze wathi uyabona ubaphetha. Lamagama nje athi uyabona ubaphetha. Asihlebe kancane le. Seyibuyisele kufa. Ay, moya kababa. Amen. Oh hallelujah. Yabona bekumele etlisi seyibuyisela kuphela ngoba kunenduna ezibekele ukuthi ezibuyisela abantu. Jesus. Hallelujah. Manje weqaphela into especially mawusebungcweleni mase uphila holy ukuthi ukhulumani. That is why funeka ube holy even your language. Amen. Be holy, even your thoughts. Be holy because he knows your thoughts are far off.
Haleluya. Amen. Wena uyacabanga la usimakade uyakubukezela umuntu okubhekela umuntu. Ngimnika iBhayibheli esandleni sakhe ngithi akalifunda uphike uzucabanga nani ezimngcolisayo. Bayangizwa la isontweni. Amen. Ngimnika iBhayibheli kusho uyazi usimakade uthile zulu akathi iBhayibheli lakho le. Yes. Akathi uthi imali yakho lethekele iBhayibheli. Uyamazi uJehova nalesitulo hlezi akathi ngesakho. Uthi lo muntu ngimnike iBhayibheli lami. Ngamnika nesitulo sami. Amen. Ngamnika nendawo ahlezi kuyo yami. Ukuthi afunde kahle iBhayibheli lami ukuthi lithini. Amen. Bayangizwa la. Amen. Khuluma usimakade lezulu. Uthi mawucabanga into ekude engaqondene naye angayifuni usimakade. Phela ukucabanga kwakho la emhlabeni lezulu is a loud voice. Uyakuzwa? Amen. Uyakuzwa ngithini? Ngithi mina ukucabanga kwakho. Hale ngathi ucabanga. Hale kodwa nesikhathi ngathi akasibheki. Ezulu kuba yilawo voice. Mina ngikuzwa ukuthi ezulu kuba yilawo voice. Ngoba yena uthi ngiyakhuluma la. Uthi mina uNkulunkulu ngiyakhuluma kuphela. Uthi nina futhi ngabantu. So kufanele nilalele izwi lakhe, iBhayibheli lakhe, izwi lakhe akusilapho. Awunayo kwena, yokasifana. Amazwi akhe. Bayangizwa. So nalesitulo hlezi kwesilapho. Sikasimakade. So uthi ulethe lesitulo, waletha nalendawo ukuthi ukwazi ukuhlala, bese udlayela umqulu wakhe nje. Ngizothiwa umqulu. This is the book of life. Uthi udla yena. Kodwa uthi udla mnala ukucabanga ezinye izinto. Ngoba kusuka sengeni eleni. Hallelujah. Yes, fundisi. Angazi ukuthi chapter yesina baba. Verse 5. Yeah. Khona uMose noAaroni bawa ngobuso babo phambi kwebandla lonke benhlangano yabantwana bakwaIsrayeli. Verse 6. UJoshua indodana kaNuni noKhalebi indodana kaJefune ababephakathi kwabahlola izwe bakebhula izingubo zabo. Uyawezwa ke lamadoda. Funeka wena ube indoda ekebhula izingubo mawuzwa abantu bekhuluma into ephambene nokukhuluma. Amen. Hawu, haleluya. Amen. Uyidabula ingubo zakho angeke ngimele le. Amen. NjengoJoshua noKhalebi ngoba bona babe nomunye moya. Hallelujah. Manje lithi badabula ingubo ngenxa ukuthi bezwe ireport. Awu, amen. Yokuthi besihamba sonke entabeni. Kodwa makuzwe ireport iyaphambana. Awu, amen. Amanye amadoda afuna ukuletha ireport ezokuyisela abantu emuva egameni kaJesu. Awu, haleluya. Hey. Uzakushaya bakuphinde. Uzakushaya ba ngeke ngiqede. Ngcono ngivele ngiyisele. Hayi ngcono ngivele ngisuke. Ngoba mase ngimela sekuqhamuka okunye. Okuningi okungaka. Awu, amen. Manje ngizaze ngishaya lamadoda athini. I call Pusu Baba Peter. Awumsuse manje lo baba. Amen. Awu, haleluya. Amen. Akasaqedi. Amen. Awu, amen. Amen. So amadoda ke funeka amadoda akhonza uThixo afane noKhalebi. Lo ukufana noKhalebi kanye noJoshua. Hawu, haleluya. Ngoba wena ubizele ukuyofaka abantwana bakwaIsrayeli kuphi eKhanani. Awu, amen. Kodwa khona amadoda umsebenzi wawo ubuyisela abantu ngoba wamkhola uNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu uthatha into engeyilutho ayibeke lapha. Imemezela umlayezo wakhe. Weyikhathi izogcina. Awu, amen. Wathi umfundisi. Azaningishaya. Awu, amen.